Angimsukeli umuntu mina ngiyahlonipha. Ngiyamazi omunye umuntu futhi angiyena uphuma selo. Ingakho nje nami ngidinga ukuhlonishwa. Ukuthi ngisebenza kuphi? Ngisebenza ngezinkingi. Akusho lokho ukuthi fanele siphoxane bafowethu ngoba umuntu nomuntu uyidinga inhlonipho. Manje liqaphela lento kusukela abantu engingabazi ngoba sengawazi umlando wabo ukuthi usukaphi. Ngibona nje umuntu ngoba esetswininiza lapha eshaya iginci, yabona, bese nithi fanele ukuhlonishwa udumo, yabona. Bafowethu kuhle uhloniphana ngoba lento okuphawula noma ukukhuluma into engekho ngomuntu banakho edumile uthemba ukuthi uzothi fanele ahloniphe udumo ukuthi wena umxhaphaza. Ngelinye ilanga uyongizwa sengithi qo endlini kagogo wakho, yabo, bese uba sengathi mhlambe anginambeko noma angihloniphi. Kanti kubalekile ukuhloniphana bafowethu. Hayi kahle. Angimsukeli umuntu mina. Ngeke ungithole futhi ngiphakathi kwabantu la nesiphithiphithi khona kuhlatshiwe kwenziwani. Cha. La ngithola khona nje ngithola kubefazi. Ngiyangena kubefazi akunankinga kodwa nje angimsukeli umuntu.